Sanibonani, ngiyanamukela kuMakhosoke TV. Siyacela manifuna ukuthola eminye imikhiqizo ni-subscribe, ni-like and share and follow. Sesithi isikhathi sikazana nganzomsamo angikuluphila lokhu kumayo, angihlali odabeni ngoba ngiyena umuntu omude. Nganza amathonga, ngithi angibalule futhi la ekwezinye zezinto ey'khubazayo ngesimo sokuzalana kwethu nesimo sokuphila emakhaya ahlukahlukene. Now ngithi angizochaza ngihlahlube la ngoba ngizokhuluma ngomkhokha, iyona topic yami namhlanje engizokhuluma ngayo. Now there are a lot of people who are asking ukuthi mkhulu yini umkhokha. Now I have to give you ulwazi ngendlela engibulelwa ngayo, ngoba uma ngichaza izinto la angihambi ngibuza abantu, ngiyasearch kanjani spiritual research. Ngiyenza kanjani? I ask my ancestors, right? Then I collect some information and bind it with the information of my ancestors. That's why they say you can talk about this, right? So that's how I gather information. Now njengoba umkhulu ezokhuluma ngomkhokha, ngifuna ukuchaza kuqala ukuthi yini umkhokha. Umkhokha ngazomsamo yinto embi, it's a bad habit eziphindaphindayo emva kwesikhathi, njalo emva kwesikhathi yasiphindaphinda. It's a bad habit eziphindaphinda yona emakhaya ethu, into embi, into ewumshophi, into engalungile, into engavumelekile ukuthi yenzeke phakathi kwekhaya, into esiphindaphinda njalo manje namanje, esiphindaphinda, into engamele ngabe yenzeka phakathi kwekhaya. So umkhokha akuyona into nje uzothi leyo nto nje, izinto eziningi ezingekho right eziphindaphindayo phakathi kwegceke. Ileyo-ke incazelo yami ngemkhokha. Now ngifuna ukungena angijule khona omunye umuntu ezokwazi ukuthi azibone ukuthi ume kanjani. Now before me going there, I wanted to explain ukuthi since siqhamuka kula makhaya esiqhamuka kuwona, and njengoba siqhamuka kula makhaya esiqhamuka kuwona, ukhumbule ukuthi most of us or some of us, we are spiritual. Since you are spiritual, you have to make sure ukuthi uyazilandela izinto ey'fana lezi. But umkhokha ubamba wonke umuntu, it's either you are spiritual or you are non-spiritual. Umkhokha ubamba wonke umuntu. It's important for one of us ukuthi aphakamele umkhokha wakubo awulungise. Now let me dive in there. Kanzethongo, ukhona umkhokha wokufa ngengozi. Ukhona umkhokha la umuntu eshayiswa khona imoto ashona. Ukhona umkhokha la umuntu eginqika nemoto ashona, right? Ukhona umkhokha ukuthi njalo la ekhaya khona umuntu ogwazwayo ashona. Njalo la ekhaya khona umuntu ohambayo ulala esibhedlela njalo ngonyaka noma njalo ngenyanga, khona umuntu admit esibhedlela. La ekhaya njalo ukhona umuntu odlulayo emhlabeni, adlule ngehlungu njalo ngesikhathi esithize. Imikhokha eminingi ehlukene. Khona umkhokha womuntu anyamalala ekhaya, ma enyamalalele angaphinde atholakale, niye sabathe niyagcina engatholakali, kuhambe futhi kulandele omunye umuntu ekhaya lahle engatholakali. Umkhokha loyo. Kube khona umkhokha la khona umndeni uhlukana. Ma ngithi umndeni uhlukana, omunye ubheka le, omunye ubheka le, kugcina umndeni ungekho, iy'ndonga zime zodwa phakathi kwegceke, akusekho muntu. Umkhokha loyo wokuhamba kwabantu egcekeni, umkhokha loyo. Kube khona umkhokha wesibhamu la kudutshulwa khona umuntu wasekhaya noma njalo khona umuntu odlula ngesibhamu, umkhokha loyo. Khona umkhokha wokuboshwa la umuntu njalo ngesikhathi esithize khona umuntu ozoboshwa kuleli khaya, njalo ngesikhathi esithize uzongena amaphoyisa la ekhaya. Amaphoyisa niyazi ukuthi awuvumelekile egcekeni lakini, noma ukuthi umngane wakho akwazi ukungena nemoto yamaphoyisa egcekeni, funa amele ngaphandle.
ngokulandela isintu sethu. Akuvumelekile imoto iyamaphoyisa ingene ekhaya, singenile manje leyo nto iwumkhokha. Uma isivuka isiphindiselele. Njengoba ngishilo ukuthi yini umkhokha, ngicela ukuthi ungilandele kahle uzokwazi ukuthi u-understand ukuthi umkhulu ukhuluma ngani. Nangizwa khona umkhokha la umuntu ezibulala khona ngokuzikhunga, futhi umuntu othathe yena, odicide yena ukuthi uyayithatha impilo yakhe. Umkhokha loyo into uma isisiphindaphinda ngoba kuyinto engajwayelekile. Nangizwa kube khona abantu, umuntu uzohamba ngamanzi kuthiwa bamukile. Siye sizwe nasey'ndabeni umuntu umukile, kuphinde kumuke omunye umuntu ekhaya. Leyo nto iwumkhokha. Niyangizwa, umkhokha yinto embi, iyasikhokhelela yona, iphindeke iyasikhokhelela. Ingathi umkhokha khokha iyasiphindelela yona. Yimbi, ayidingeki egcekeni ukuthi iyasiphindeliselela yona. Khona umkhokha wokufa kwabantu ekhaya bese ngendlela ehlukene, kodwa ekugcineni kufa abantu ekhaya ngokulandelana. Kuzofa uma kufa ubaba, kufa ugogo, kufa umkhulu, bayalandelana. Omunye uzothi mkhulu sekushone wonke umuntu kusele mina kuphela. Imikhokha leyo, yinto eziphindaphindayo yasekhaya. Niyangizwa, kube khona umuntu ozoshawa umakhelwane noma ashawe umphakathi. Njalo la ekhaya khona ingane ezoshawa umphakathi, umkhokha loyo. Kube khona umkhokha la khona njalo thina la ekhaya khona ingane ezoreshwa. Niyangizwa, khona ingane ezoreshwa ngesikhathi esithize nje, khona ingane ezoreshwa la ekhaya. Umkhokha loyo wecala, umkhokha ongavaliwe, kufanele kuvale lo mkhokha loyo. Niyangizwa, imikhokha ihlukahlukene ngazethoba. Kube khona umkhokha wasekhaya ukuthi noma kuthiwa kena kwenzakalani, akekho umuntu othola umsebenzi la ekhaya. Ningahamba niyofaka ama-CV niyofuna imisebenzi kuphi nakuphi, kodwa la ekhaya akekho ozobuye efumbethe. Wonke umuntu obuyayo efuna umsebenzi ubuye engawutholile. Eminye imikhokha leyo ukuthi akekho umuntu osebenzayo ekhaya. Kube khona umkhokha wokuhlupheka lokushoyo ukuthi akekho umuntu ozothola umsebenzi. Wonke umuntu la ekhaya ozalwayo nofikayo nosikhulile akawuthola umsebenzi, akasebenzi indawo. Umkhokha wokuhlupheka loyo. Niyangizwa, kube khona imikhokha yokuzondwa abantu. La ekhaya akekho umuntu othandwayo noyedwa. Imikhokha leyo. Niyangizwa, imikhokha leyo ekhona edunga ikhaya. Kube khona imikhokha yemmese nje umkhulu yeshilo. Imikhokha ihlukene ngazethoba, kufanele ubheke wena. So umbuzo wami uthi umkhokha wena as a person personal uwubona kanjani? Sengibalulile la ukuthi imikhokha ime kanjani. Imikhokha i-physical alidingi ukuthi uyohlola. Umkhokha u-physical izinto ezimbi eziziphindaphindayo ekhaya. Niyayizwa into engishoyo? Umuntu onenhlanhla noma ongakwazi ukulungisa leyo nto yale mikhokha engibalulile, umuntu okwaziyo ukuthi kube khona into azoyithola imusa phambili, but uma ebheka emuva uyabona ukuthi umkhokha ikhona, ngoba khona izinto ezimbi eziziphindisela la ekhaya zenzeke now and then. Lowo muntu usuke enenhlanhla ukuthi uyena ozokwazi ukuyilungisa. Ngiveza umuntu ozokwazi ukulungisa, umuntu ozamile ukuputsha kuleso simo leso, wabona ngemuva ukuthi nazi izinto zasekhaya zifa. Lowo muntu yena muntu o-right ukuthi alungise indaba yokuthi kuvale umkhokha, ngoba nansi iphutha laliba khona. Awukwazi ukuthola umelaphi uthi akayogeza imikhokha. Awugezi umkhokha, uyavalwa. Why uvalwa? Because it's a bad pattern eyenzeka njalo emva kwesikhathi esithize. So a bad pattern, a bad habit supposed to be removed. Uvale, yawususa uvale umkhokha, ungaphindi ube khona. Awugezi, kudiphenda ngokuthi-ke uwuvala kanjani, kodwa igama lisuke lithi sivala umkhokha. Yingakho noma ezokusiza lowo mfundisi, ingaloma usiza umfundisi yini, lo ozobe kusiza kufuneka awuvale umkhokha. Lelo gama lelo uma ngalisebenzisanga ethi sivala, usuke edlalile ngawo, ngoba kufuneka uvale, ungawugezi, uvale umkhokha khona impilo izokwazi ukuthi kube khona isiqalo esisha phambi kwekhaya. Ngiyangizwa ngalo msamo. Mningi imibuzo eniyibuzile, kodwa ngizolinda ngithole eminye
imilayezo mayelana nawo lo mkhokha, kodwa ngithi angibeke lokhu engikuvulele kona nengikwaziyo phakathi kwaleli khazi. So Nganzethonga, ngicela niyiphakamele indaba yemkhokha, lithole abantu abafanele ukuthi balungise, kodwa umuntu ozokulungisela umuntu okwazi ukuthinta amakhambi, ngoba kufuneka amakhambi, kufuneka imithi lapha ejulile. Kube umuntu ozokwazi ukulalela. Uma ngithi ukulalela, ayizolalela wena kuphela, uzomtshela wena inkinga obhekene nayo bese adonsa ngomoya, right? Uma edonsa ngomoya, udonselani ngomoya? Wenzela ukutracker. Khona into ekuthiwa i-spiritual tracker, where a person is tracking spiritually ukuthi what happened there obaba mkhulu emuva, because yonke inkinga osuke ubhekene nayo iqhamuka from the past. So the question is, what happened in the past? So you look, you check properly, you find the person who's gonna put a spiritual tracker ozokwazi ukudonsa le ejuleni ukuthi kwenziwa yini, ngoba ngiba ngithi mina umkhokha into eziphinda isukaphi iziphindaphinda. That is the person that you have to go and search for. Umuntu oqondile ozokwazi ukuthi adonse ngomoya, ajule, abheke emuva, therefore uzokwazi ukuvala umkhokha. But umkhokha u-physical. Why ngithi u-physical? Ngoba uyazibona izinto ezenzeka kini. But before umkhokha ube physical, uba spiritual qala bese uba physical. Now ingakho kufuneka ubheke manje back spiritually, deeply spiritual. Usuyobheka manje, what is the cause yalokufa lokhu? Kwenzakaleni? Kuvume ba? Nyangizwa. Bese uyakwazi ukuyivala ke lonto, usuwazi uvalana, ngoba imikhokha miningi ihlukene, kodwa kudinga ukuthi udonse. Kubalulekile ukuthi uthole abantu abazokudonsela, singazi ukuthi izwe njengoba lidibheke kanje uyobatholaphi. It's very rare ukuthi to find those kinds of people who are still doing this thing yokusebenza ngeqiniso. They are hardly to find. It's rare to find those kinds of people. Vele ngeke kuze kumina ngoba ngudingi. Nganzamathonga, kubalulekile ngempela ukuthi uzithintele izinto. Uma ufuna ukwazi kakhulu noma kabanzi ngalo lwazi lomkhokha, ungakwazi ukusithinta, sikuchazele bese uqhubekana nempilo, ngoba kubalulekile ukuthi ugcine uvala imikhokha yakini. A wise person will say, ithini imikhokha yasekhaya? Ngiyivala kanjani? A wise spiritual child will say, eyami imikhokha iphi? Ngiyivala kanjani? A wise person can pick a phone ethi athi ngifuna umuntu ozongisiza, ngiyilungisa kanjani lento? A wise spiritual person will never sit down. A wise spiritual person will say, let me go and fix izinto efuneka ngizilungise. That's a wise spiritual child okhethwe yidlozi, not wonke umuntu. A wise spiritual child okhethwe yidlozi will do that. Ngithi angishiye kanjalo ngoNkazomsamo, ngizowakhipha amanye amavidiyo alandelayo. Ngiyabonga isupport engipha yona, ngibonga uthando ngithola kunina, ngibonga konke nje esenikwenze emakhosini nenisazokwenza. Ngiyathokoza ukuba nani Nkazomsamo, akwande. Thokozani makhosana.